Sanibonani. Bafowethu ngicabanga ukuthi bebekade bengithuka bayizweleke bayibonele izolo ukuthi ubani inkosi yomaskandi, ubani umaskandi obest ngapheka kwabo bonke omaskandi abakhona la eNingizimu Afrika, inkunzi uKhuzani. Ngicabanga ukuthi ke niboneleke izolo ade bengithuka, bengisho yonke into, hey hey, umubi umubi, awu usho ngisho amadoda athi ngimubi. Hey, lalelani, indoda ubuhle bayo inkomo zayo, uyezwa? Ubuhle bendoda inko ungayizwa indoda ithi enye, hey wena, hey umubi, insimbi ezedla insimbi edla ezinye leyo, asiyiyeke ke leyo. Uyabona insizwa, mangabe bekuyintombi yakho lebilokhe ithi izolo seku late, seku late, ubambe itoha uqale phansi uyofuna intombi.